khulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Induna yekhulu ibone okwenzekileyo yamdumisa uNkulunkulu yathi, nempela lo muntu ubengolungileyo. Siyabonga uNkulunkulu ophakemeyo. Khuluma baba ngezwi lakho silalele ngokukholwa egameni likaJesu. Amen. Sesifike emaphethelweni odaba lwethu osihlangene ngalo namhlanje. Hallelujah. Amen. So sesiqeda indaba engaqalwanga yithi nomnikazi wayiqala. Bathi isiqedelwa yithi ngoba ingumnikazi. Umnikazi wale ndaba uNkulunkulu. Yeah. Okay. Why ngithi umnikazi wale ndaba uNkulunkulu? If ufunda incwadi kaMatthew chapter 1 uthi uNkulunkulu ngilosi hamba ke uye kuMaria umtshela uzakhulelwa. Yeah. Then mayifika ingelosi imtshela ethi ke kwenzeka kanjani. Ngoba angiyazi indoda. Isithi ke ingilosi uyokusilela umoya ongcwele. Ngithanda ke irespond kaMaria. Ithi makube njalo. Njengokusho kwa. Yep. Then ke siyasazi story sonke, but kunale part engiyithandayo esethi uNkulunkulu engilosini lokho uzakukhulelwa uyakuqamba igama elithi uJesu. Igama elithi Jesu base balichaza lisho ukusindiswa kwabantu ezonweni. All right. So let's ngithi siqeda into esingayiqala nomnikazi wayiqala. Ngoba umuntu wayiqala uNkulunkulu engayiqali futhi imake wayiqala kuGenesis. Yebo. UGenesis uNkulunkulu lahlekelwe umuntu amdalile umuntu walahleka elahleka uGenesis. Ngokuthi instruction uNkulunkulu ayinikeza umuntu kufike isitha sididise instruction kungabe kusaba ile uNkulunkulu abeyikhulumile kodwa kube yenye into uNkulunkulu engayisho. Lithi iBhayibheli umuntu walahleka identity. So uNkulunkulu wazama ukumbuyisa washo ukuthi lento ambuyisa ngayo ayilungi lento ayizamayo uNkulunkulu. Wayesethi lento yolunga kanjani na? uNkulunkulu wayizama lento ngokuthi ahlabe isilwane. Lelo silwane wathitha igazi kuso. Yebo. Wathatha isikhumba saso isilwane wababhidisa ngaso. Ngoba ezama ukubuyisa umuntu olahlekile. Washo ukuthi lento uNkulunkulu ayenza itemporal. Kanti lo muntu uyafuna abuye permanent. Kodwa wazama ngetemporal. Washo ukuthi into umuntu ayangena kuyena yathomba le uNkulunkulu ayifaka umuntu wabuza kakhulu le efaka isitha. Noma ehamba umuntu wahluleka ukuthi akhumbule uNkulunkulu uzazamile ukungibuyisela kahle kwami. Kodwa umuntu wahamba eqhubeka elahleka ngoba inkosi isizamile ukumbuyisela kuye. Kodwa umuntu uyaqhubeka uyalahleka. Hey. Ngoba sometimes yenzeka ukuthi sibe nento esiyizamayo kanti siyithempola. Kanti bekufuneka into epermanent. So lithi iBhayibheli ke wabona uNkulunkulu kumuntu ukuthi no lento bengizama kaTemporary isihlulekile abengenzeke le epermanent. Awuyothi umuntu mangimbuyisa ngayo amaphinda lahleka. Hey. Wayesethi ke Maria ulongisiza ungibambele lento yakho. Hey. Le engifuna ukubuyisa ngayo umuntu. Njengoba lento yalahleka ilahlekiswa owesifazane izobuyiswa futhi owesifazane. Amen. Yalahleka isuka owesifazane inyoka yafika owesifazane. Yalahleka lento. So uNkulunkulu esebuyisa uyibuyisa ngowesifazane. Uthi Maria ngibambele nayo into yakho ukuze kubuye okwami ngangikwenzile ngikudalile. Sengiyadinga ukubuye permanent ngizamile ukubuyisa
ngizama ngayo i-temporary ake ngizame e-permanent wayesethi-ke uzombambela nami eyami indodana uyaqamba ukuthi uJesu ngoba vele izinto kuzohlala permanent kodwa-ke izokwenza umsebenzi bese ibuyela kimi wathi lo mqamba ukuthi uJesu ngoba into azoyenza uzosindisa abantu ezonweni zabo. So-ke uma ufika ku leli vesi asuka kulo babuZulu elithi it is finished, then-ke yile eqediwe manje. Le eqediwe ile eqale lapha kuMetu ukuthi lo Jesu uzobuyisela umuntu endaweni yakhe. Umuntu ufanele abuyele endaweni yakhe, ufanele abuyele ikuphi indawo yakhe, ikuNkulunkulu. Njengoba adale uNkulunkulu athi uNkulunkulu masenze umuntu. That's right. Umfundisele wethu ngamanye amazwi umuntu wayehlala kuNkulunkulu, uNkulunkulu wayehlala kumuntu. Ngoba manje umuntu akasahlali kuNkulunkulu, usefika noma efikile aphinde emuva, afika aphinde akakwazi ukuhlala permanent. Kodwa into yomenza abuyele permanent. Wayeseni wenza uJesu indodana yakhe ezelwe yodwa, asho njalo uJoni athi uJesu uzelwe yedwa kuNkulunkulu. So wabuyela umuntu. So uma ebuyela umuntu wayesefika la esiphambanweni ethi uJesu ufesiwe. Yini efesiwe Jesu ngoba pheluleke esiphambanweni ubuhlungu leke esiphambanweni ngenjongo yethaba ubuhlungu kulendela abantu esiphambanweni abangethile ungethile lutho futhi abahluleki appreciate ukuthi uyabalekela. Wayini efesiwe weJesu athi uJesu abakimsana uzolidinga umuntu abuyele kubaba. Now it is finished. Yebo. Ngiyabona nje lokhu ehamba ephulukisa. Akusikhansela. Ngiyabona nje ehamba ephulukisa. Ehamba ephulukisa wamehlo. Ehamba enqamula imopho. Ehamba efiyetibini. Asukumise umuntu angangenanga etibini. Ngiyabona nje lokho. Kodwa ikhona imishini ayayizela uJesu eyodwahlela umuntu esonweni. Yebo. Bafanele uJesu afike esiphambanweni ukuze kajayisele indima yenzekile. Yebo. Wengaphulukisa. Noma wengaphulukisa. Yebo yenzekile. Afike esiphambanweni noma sakabuyela uNkulunkulu namanje. Uyasibuyisela uNkulunkulu ukufika esiphambanweni. Yingakho esembulala khona uvesiwe obumuntu sengibuyisele kuNkulunkulu. Uma eqala nje ubuyisela umuntu ubuyisela iselelisa. Uyaqala nje enza lo msebenzi awusela ubuyisela umuntu uNkulunkulu ubuyisela iselelisa. Athi sithelelisa umkhumbule Nkosi embusweni wakho. Athi uJesu khulileka manje ayisasa manje wena bungaphandle kombuso manje no kusasa hambi nawo kusasa manje. Umuntu oqala owabuyela kuNkulunkulu isilelesi. The first person wabuyiswa uJesu embuyisela kuNkulunkulu isilelesi athi uzoba nami eparadise. Yebo ungaphandle manje le kaJesu into engiqala ngayo ngiqala ukuthi engakaqedi uJesu ngoba fanele aqede. Kodwa-ke useqala uyayenza imishini engakaqedi. Ngoba fanele sibuyiselwe uma esefile. Kodwa wathi uJesu no man isikude nami lo muntu esengifuna manje ake ngimbuyisele manje. Uma ngathi asasibone mhlambe simase kushaya u6 ntambama ukuthi ngiyakwazi ukuhamba nawo angase lo muntu naye angangeni ngoba lento yenzuza kwakho mhlambe angasayenza. Kodwa ngoba usefunile ithuba alimnikeze manje wabazalwane uJesu yedwa owazi ukubuyisela izinto ezilahlekileyo. uJesu yedwa onamandla
uyisela kuNkulunkulu wena ngoba uNkulunkulu usiya wabantu uJesu yedwa kuThomas uyisela kuNkulunkulu. Yes. Then ayikho insindiso